Ya madoda niyaphela. Siyaphila futhi sinezona. Siyaphila nathi. Ikuphi la insizwa njengoba siyibuka nje zikuphi la isikhona? Lapha sekuyiziphi music record ngaphansi kwejobisi. Ibekwa yini insizwa la nakho neginqi lapha ngemuva mic. Isibekwa yini insizwa ngala? Cha, mfowethu kusibeka lapha kukodwa nje. Ukuthanda umculo nokulangazelela. Nathi safika ekutheni size sifinyelele ukuthi sizobonakalisa uthando umculo kwethu ukuthi kumaphathekeni abantu. Somuntu angeke usenze lutho ngoba ngisakisa. Insizwa lezo bana amagama azo. Mina igama ngihlonipheni ngawamandla ebangeni sangane sishelelisi. Umfo ihwanqa leli lona lathula nje lenda wahlonini kanti. Ampatha wena amadola lawa kodwa ngabuya kanjalo cha. Ihwanqa leli umlungisi igama futhi lokuzalwa bese kuthi isibongo umtshali emculweni kodwa elami igama mfoka Mtshali. Indawo eFilidi basho njalo mabenqamela kodwa eFakhe. Buyefilidi umkhaya kaduma kahle. Kunjalo. Hayi mfowethu. Siyabonga ukuthi nizwakashele la. Nibathembisani ababukeli njengoba besahleli kanye nathi njengamanje. Cha ababukeli angeke sibathembise ungakhona. Njengoba silapha nje size umculo owona esithandayo. Nababukeli besothanda besilangazelele nabo. Asifuni bathembisa amanga ukudla kwendlela bazokuthola ngokweqiniso. Hayi sohlala silinde bafowethu ngicathi sisasenani. Mbukele ngasekhaya uhlale ulalele insizwa ukuthi zikuphathele njengamanje. Sikuphathele zona njengamanje thina amanqampo nje amafishamine ilawa alandelayo. Sanibonani babukeli emakhaya nabalandeli. Bomculo nje bonke. Okhulumayo usizwe sizwe samaZulu. Umfoka Zulu umfoka Mazondo lapha kwaNongoma oSuthu esigodini saseMatsheni. Namhlanje ke silana kwiZig Records. Ngizokhuluma ke lana njengomholi noma njengomqali we-company ne-studio iZig Records. Okunglethelana ke namhlanje udaba labafowethu engibarecordayo noma engibasizayo. Nginokubeza isikhathi esiningi uthola ukuthi bayacula impela abangamagagu kodwa uthola ukuthi way forward emsebenzini wabo abanayo kahle ngoba bangabantu abasebasha iningi labo. So isifiso sami ukuthi umuntu ozobezwa emsebenzini wabo noma ekuyikhulumeleni kwabo uyobe seyikhethela lelo gaga elithile alithandile aliphushe ngoba isiZulu sithi ayithi izalo namhlanje bisukuma izihambela ngenyawo. So okuyimbangela ke enkulu okwenza ukuthi namhlanje sigcine siba kanje ukuthi ke ngicanga ngifisa ukuthi abafowethu beqhubeke nomsebenzi wabo besebenze beye phambili. And okunye okubalekile engizokusho bayazi abantu abaningi ukuthi phambilini bengisebenza izitudio eziningi ezahlukahlukene zabantu ikhaya lami leli elisha nokuyila sesosebenzela khona iZig Records. Lana ke sinama specials amaningi ahlukahlukene kakhulukazi njengase studio ngoba umculo ngusolelile mina kakhulu. Ngiyazazi ingqinamba ebhekana nabaculi. That is why ama price wami ebukeka affordable kangangokuthi ungakwazi ukuthi urecord kona noma ngabe kuthiwa usemsebenzini omncane kangakanani kodwa ngiyakwazi ukuthi nguzwele noma sikuzwele nethimba lami engisebenzisana nalo. Sinohlelo ke lokufaka umculo online kwelinye ke lama office. Ukhona umholo wakhona okuyena ozobefaka umculo wenu online ngama emails wenu. Mina ngizobe ngahlanganisa lutho nomculo wenu ekutheni ufake kanjani online but yimini umuntu oyibridge ukuthi niwelele kulo yamuntu ozonifakela umculo wenu ngendlela eqondile nangendlela futhi engicabanga ukuthi izonenza ukuthi nani nizizwe nijabule ngoba nginokunotice ukuthi abantu abaningi bayakhala mase kufanele ukuthi umculo wabo banikeze okuthile ngesimo sokuthi ingoma ifakeka ngendlela ongesiyo abanye kuthiwa isilahlekile njalo nje kuningi. So
engifisa ukuthi ngidluliseke izinto ezifana nalezo kuze ufika esigabeni sezinto ezifana nama-CD prom sisohlelweni lakhona futhi nakhona ngizoyishiya inamba bese nikwazi ukuthi konke nizokuthola kanjani ngilandele nasemaphejini wami la ngitholakala khona. Nginensizwa ke lapha eduze kwami okuyiyona esebenzisana nayo yeBantu TV. Niyayazi ke iBantu TV kakhulu inama followers amaningi kakhulu. Ningayifollowa futhi na ku YouTube channel. Ni subscribe kanjalo nasemaphejini ku Facebook njalo futhi. Mfokazulu mfowethu usokubekile okuningi ngizothi qaphu nje kuma point abalekile. Ngathi angimushaka ezikrinini zenu emakhaya lana engibukeleni khona njengamanje noma ngabe nangiqala ukungibona mhlambe ngihleli noMfokazulu kodwa ezikrinini zenu ngiyangazi senge ngavela nabanye abaculi nje abaningi senza wona umsebenzi lo kamaskandi noma umculo ngingeke ngisishiye umaskandi kuphela ngoba uma kuwumculo wafethu e-studio kurekhoda yonke inhlobo kanjalo futhi nomculo uhamba ngendlela nje efanayo yonke indawo ngazi noma nginamanga Mfokazulu kunjalo futhi yeah. So la kwezigi record ngibe nenhlanhla kakhulu ukuthi uMfokazulu abone ukuthi khona la engakwazi ukuthi khona la engafaka khona isandla ukuze nina enama artist enfisa ukuthi nani igama leni libe sebalazweni liphakame babona uMfokazulu ukuthi hayi uMfokambeje singamsebenzisa lapha noma ibantu sivana singayisebenzisa ngikhohlwa ukuzazisa igama lami ucela ukuhle waKaMbeje isibongo. Niyangazi ke as umphathi noma ipresenter yeBantu TV1 lapha ke kwizigi record mina ngise officeini elithinta laphana uphusheni umsebenzi wenu ukuthi ngempela umsebenzi wakho mangabe usorecordile kwezigi record ungagcini ngothi record nje bese ugcina ungazi ukuthi kwaphelelaphi. Baningi ke abaculi sengisebenzisane nabo izingeke ngibamention ngamagama. So lapha kwezigi record ungakulindela njengoba sikhona lapha ngizoqinisekisa ukuthi amagama aMfokazulu asakhulumile ukuthi mawusofika uzo recorda la awuzogcina ngothi record kuhlukile kakhulu kunezinye izinto. Uzokwazi ukuthi ufike la ekhaya u record mawuso recordile uqede lapho ushuthe ipromo mawufuna ipromo unikwe interview mawufuna ukunikwa interview emva kwalokho ingoma zakho uploadele zona la ekhaya before nje uhlukane nathi uhlukana nathi umsebenzi usuphelile complete nawe usudlala angeke uphume nomsebenzi wakho lana bese sithi sufakile kodwa uthola ukuthi wena ngingasho ukuthi sifakele uphume nomsebenzi wakho uthi ufaka kwenye indawo mhlawumbe ugcina ungazi ukuthi ungene kanjani but la uzoboniswa yonke into uzobukanye nathi mawume ukuthi uzofuna ukuthi umsebenzi wakho usetshenzwe la ekhaya emva kwalokho ama promo nani mhlawumbe interview kanje izoposta khona epage leBantu TV1 leli elinabantu aba over 100,000 subscribers ku YouTube kanti na ku Facebook sikhona ke ngicela sisibalela ku 60 something thousand wabalandeli participant lapha ku YouTube. So wena mawula ekhaya nje azuthi umsebenzi wakho uzophuma uphelele ngendlela ukuthi uphuma nawo nje usu online njengoba sekukhona online ukube mhlawumbe kuthiwa sasebenza ama cassette bese uthi uyophuma icassette usoliphethe nje anisondele la kwizigi record njengoba zine ekhaya elisha njengamanje ungakhethwa ama specials akhona njengamanje. Qhubekeke ubukele lapha kwiBantu TV1 subscribe. Kunjalo bafowethu niyawuza nomsindo okhala eceleni umsindo wenziwe khona la ekhaya ke ngenhlanhla insimbi sikudlalela mahala asali ukuthi uze nabakho abadlali kodwa wena usungenamandla la ekhaya uzokuthola konke isiginci inkostini bass keyboard siyamixa siyamasterisha senza yonke into oyidingayo. So ngiyacabanga ke bafowethu ukuthi esikhulumayo makukhona la ekushoda khona nizofona nibuze ngumuntu ongaphila manga mina ngoba umculo ngwazi kakhulu eindaweni eziningi ehlukahlukene futhi ngiyazazi ingqinamba nobubi nobuhle bakhona. So ngiyafisa ukuthi nani njengabalandeli la enikhona nani njengabaculi la enikhona ungahlali netalent ekhaya uma uzizwa nje ukuthi kukhona ongakwenza kwenzeke ngicabanga ukuthi mhlambe sizokwazi ukuthi sixhumane like sazoba nama competitions njengoba kunyaka ka2026 nje sizobeka isclub number 1 uzothola isclub number 2 athola imali ethile number 3 athola ijoin yakhe kuzoba namajaji ke futhi ngendlela esihlele ngayo. Mina njengakusho ukuthi abantu abahlale khona lana bazothola inamba njengoba besabukele zakhe uMfokazulu kuyena umuntu enizoxhumana naye
bese-ke nibonisana ukuthi kuzosetshenziswa kanjani, indlela ofuna kusetshenziswe ngayo yile ozosetshenziswa ngayo. Ngeke utshele thina ukuthi enzani, wena nje unama-options uma ufika la ngaphakathi, kodwa futhi uma unama-plans akho kulungile, ayikhale madoda. Yeah.